ezulwini kade udla isidlo lapha emhlabeni kade ugida wenza yonke into eNazaretha kodwa ufungayo ezulwini ubanjwe icala lale yangane owayona useyinsizwe yasemhlabeni ngithi uExodus umuntu eyengintombi engasiyoni ngodosi yakhe alale nayo akayilobole ibe umkakhe ima sensizwa zakithi ingaki intethelele senembathe nayo ingaki esenilobolile njengoba silapha nje awunayo yini intethelelo yakho ochitha ngayizungu wazi kahle ukuthi mzwane ugana ufuna intombi ebhentshini ayikho iningane yabantu embathi iduke elimhlophe ngaliya odlala ngayo wena wazi kahle ukuthi naseyinhlelweni naseyifisweni ishe emthandazweni wakho uthandazela ukuthi uthola intombi eqotho kodwa wena kuneyingane zabantu ezikhohlisa usambethe lengubo emhlophe mangathiwa uyafa manje uzoya yini kwaShembe ngoba phela uyabona usumbethe ingubo emhlophe intombazane kwethemba kalula ngoba ithi wazi umthetho kaShembe ngeke udlale ngayo masudlala ngangisho usumbathe ingubo emhlophe uyaye ezulwini ukholelani yini ungavela ubuyele emuva uyodla isiqatha waphela usemdlalweni wena awukho enkolweni awuyingane emuva uyodla isiqatha ngoba lapha ekhaya umthetho umile uthi insizwe lapha ekhaya ayiqonywa intombi lapha ekhaya akayijoli kodwa ngiyibone kodadewethu ngimbona udadewethu esekhulelwe futhi ekubeni kuthiwa uyintethelele uthi uyezwa emalangeni alandelayo kuthiwa bebehlangene bayokwenzela ibaby shower hawu nayo intethelelo futhi ikhuthaza ukuthi ayiphinde ibelethe izothola ezinye izipho asazi makholwa asazi bazali bethu ukuthi niyolungisa kanjani ngoba namhlanje nabantu abafuna ukukhuluma iqiniso einganeni zabo usabuthi izovala indlela yethoilet ingane iyamondla ubona imizi eminye ifile nje iqiniso kubazali bethu libalekile liphelile nabazali bethu ekhaya mabezele usebheka ukuthi unani mawungasebenza ulutho ekhaya dadewethu mayesebenza uyena omdala wokuthi unemali umfana ngalutho manje yakhunjwa yikahle wena mara wathi umfana ucabanga ukwenza into kuthiwa ubusumtshelile yini usibongile wakhuluma nosibongile kodwa nangu usibongile sayindoda la ekhaya yini usibongile unemali usibongile unemoto usibongile mayefikile ufika nepizza ufika neKFC mina ngoba ngisebenza mangifikile ngifikela nje nejuba lami ngoba ngumahlalela takwazi iphaqo nje lokhuyana nengane kadadewethu kayingazi nokuthi ngiyini ngoba zibuka kumama ukuthi umama mina ungiphatha kanjani ekhaya ngakho noma kuthiwa kuyaphakwa kwami ukudla kuthunyelwa ingane kodwa emdala umuntu ekhaya ngenxa yokuthi uNkulunkulu nethonga alimphanga amandla ajike abe into engekho ekhaya noma ephakelwa ngoba akasebenzi kuthunywa ingane ibizwa lapha ingane idlalela enhlabathini nje wosa namsani malume wakho ukudla iyeza nengane iyazwe lihambisela into engelutho thatha ukudla ingane kamalume ihamba yadraya lapha endleleni yadraya shintsha amagiya ngokudla kamalume ngoba kalutho umalume la ekhaya wenziwa unini iyofika nje lapha endlini kumalume imsikaze ngakho ukudla ihlehle qale phansi start angiphathi khona uNkulunkulu wamagula insizwa asiloboleni asiganweni balekile ukugana ngoba uzoba nenkingi uyofica ukugula fika ingane ize nokudla kwakho uyagululele phansi lapha vela ubona umuntu bajabulela nje ukuthi uzwakala ukhwehlele bethe usaphila nangekhwehlele akekho zokubheka fika ingane ithi malume kuthiwa ngunenakho ukudla ikubekwe la ingane phuma ihambele kanti bilandelwa imalasi fika ingane imalasi kushaya ukudla ikubeke ngalo izisule neplate mase kulandwa isibili sewuphakela intambama beyitshela ukuthi awuseyadla uNkulunkulu wami uze washa neplate isho ukuthi kuyatotobeka kanti awudlanga kudla imalasi
ngoba imali uyayithola ulibelwe zidwedwe. Imali uyayithola awufuni ukubekelela ukuthi uganwe wakho umuzigababo wakho uvusikwenu. Ngoba leli bandla leli lifuna abantu abaganwayo abalobolayo. Funa abantu abathanda amakuba abathanda imizi yoyisa, hayi umuntu oganwa ngoba eganelwa isonto. Ma uganelwa isonto ugcina usuganwa nawo abantu abarongo ngoba uganela ukubukwa. Awuganelwi kini. Baningi abagaxele namhlanje babeganelwa isonto. Ganelwa istatus ukuthi ngishaya inansuku ehlaza kanti kwalona nsuku aqhosha ngayo iliginsa. Qhosha ngopopayi. Kangazi bazali bethu ukuthi kuyokwenziwa njani uyovelaphi oyolekelela emakhosazaneni ewakhumbuza ukubaluleka kwawo kuleli bandla. Ngoba namhlanje ingane eziningi ezihlala emaresi ziyaphutha ziyabhema igqoka amabhulukwe. Umzali uyithumela ukuthi uyofunda yona ngayingeni yonke lento ihamba amabheshi ihamba imicimbi kaMaskandi. Ngiyangibuka nje amaNazaretha kulezi zinto zemicimbi kaMaskandi ngamasabatha ntambama. Umuntu uma kuyinkonzo yesabatha ulokhethi iyophuma nini ujahe ubuye emabhida. Ujahe ubuye emabhida kuMaskandi. Kodwa kuthiwa iNazaretha luhamba amacece, iNazaretha lihamba imidlalo, iNazaretha lihlanganisa nezinto zeswe. Namhlanje nakunabantu abazofa bengaye ezulwini abayongcwatshwa ukhongolose. Abayongcwatshwa eMK esiyofika singamaNazaretha sithi phela songcwaba inhlansuthi. Kwaye kwenzeke emlazi ngalana kwaJay sisemlindelweni wenhlansuthi phela besiyazi umntakamkhulu sipractice nanaye. Kwathi maqedwa zaseyingena. Zathi enimeni kancane emaNazaretha nasi lona owethu lo. Lathathwa ibhokisi lenhlansuthi lembezwa ngeshidi lenhlangano. Kuthiwa boom iflege le-ANC phekwe ibhokisi leNazaretha. Base beshona eziqubulo zabo bathatha abalibeka emagxalabeni la ibhokisi. Kwasekhanjwa nomntana enkosi intshebe ibheke phezulu ebhokisini. Sashiwe iqubulo. Ahlehla amaNazaretha kancane sayihosha impe saphuma ngemuva kothanga. Zimthwele ngoba nawe ufuna ukuhlukanisa uyiNazaretha namathikithi amabili uthi hayi seliphalisha. iNazaretha liyazehlukanisa ukuthi mina sengiyiNazaretha. Futhi abantu abakubone ngempela endaweni ukuthi cha yiNazaretha le abangakufuniseli. Noma ngabe uhamba edolobheni ababona abantu ukuthi khamba inhlansuthi kuhamba unkosikazi waseNazaretha. Hayi uhamba ukhuzelwa osomatekisi bathi huphu kukhulu ukudla lapha ngoba inkosikazi yaseNazaretha ayihlukanisile ihamba ngegoda lapha emandeni edolobheni ibheka itreshile nala lisahlangani phela inwele ezibulawa inkehli ipatanise ngogonondo. Uyabona ukuthi bekunzima kuhlalwe phansi uphela i-30 minutes ixoxwa lezi inwele. Ngoba yini ufuna ukuba intombi phakathi nensuku ngesabatha kunkosikazi afaka inkehli afaka u14 agqoke kahle eze kwaShembe kodwa maye ephuma emzini aganele kuwo uyiphumela ngecrop top kodwa inkosikazi. Uhlonipha uShembe kunendoda eyamenza utho. Yikho kubalule eshaleka nasedolobheni. Ngobani akahloniphi inkomo zendoda. Inkosi yasephakameni inyanga yezulu yaze yathi kulabo mama sebebadala abafelwa abayeni abaphelele beyiphelelise ngezimbuzi kodwa ngeke omama bethu bekwenze lokho ngoba laba babanenhlanhla yokuthi begane bona amadoda benamandla okubaqhoyisa bajika bebaphenduka inhlekisa. Angithi niyabathuka nithi ngeke nizwe ngamakhosikazi kalo. Hawu baqhoyiswa ngembuzi. Ayisizwe bathi mabegida sayagida imbuzi. Hayi uShembe wathi abaphelelise
sengazi ngoba amayeni babo bashona amandla basenawo ukube kuyenzeka singamakholwa ngempela ngabe sike sihlale ethempelini sibuze mama ngoba usuneminyaka sikwazi lapha ekhaya uphi umyeni wakho asho mama cha umyeni wami wedlule emhlabeni bese ngehlanganise yini singamakholwa phela simlekelele naphelele efaka u14 bese ehlanganisa sezinsizwa siyayazi insizwa sisabatha nayo isishoda nje ngenkomo yokuqhoyisa kuphela bese ngayilekelela noma ufuna ukulokhu uyikhoshela ukuthi ebese ubekile emgidini entabeni ubonile ufuna ukulokhu ukhosha ukuthi udla wedwa isidlo khosha ukuthi hey besiphenduka siyahamba siyedlweni ukhoshela abantu kodwa unawo amandla ukuthi abantu bengaphelela ngoba ngabantwana bandawonye awufuni ukulekelela amanye amakholwa kanti isikholwani iluphi lo luthando esiyoba nalo uShembe ngoba phela uthando olufuna uShembe lokuthi sembesane sodwa lapha ethempelini sifihlane ihlazo sisodwa siyeke lento yamaqembu yokuthi mangabe kunomuntu obiza umthandazo kuqalwa kubhekwe namhlanje na ukuthi lo muntu osibizayo konje udume ngane esontweni unakho khona okuyibhayisikilana noma echazwa uNkulunkulu wami ngoba phela akaziwa ngalutho kuyobe sothi hayi awumazini lona ohlale efake lokhuzana umnqazo lona onokuyelo ubani lo ngoba uNkulunkulu amakaziwa noma kwenza izinto zesonto uyesaba phela ukuvela uhlale egqoka into eyodwa abayika abantu ngoba sibizwa isihlupheki kulo mthandazo kodwa manje hayi siyakubo kamama usibantu ohamba ngefortune kuphuma nesinedolo phuma nesinedolo ngoba uhamba ngefortune kuyaziwa ke kuyobe kukhona ama status sothi sifika nje sibe sibingelela ngama status sithi sinqanda amathe kancane kambe kuyongena inkonzo sesike sathi ukudla ngoba namhlanje namakholwa namhlanje ayehlukanisa kunamaqembu esontweni ubona ngisho emhlanganweni Mathiwa nje lapha ngiyaphuma nemhlanganweni eKenana nawe uyazi ukuthi nihamba ngamaqembu abaphila kangconywana bagruphana bodwa kwifortune laba bayihluphekela uhambe ebuza uyayani babe emhlanganweni amaye nemonto ethi hayi kangizukuya ngesonto elizayo kulungile yini na kuphela uthando emakholweni kuphele uthando emakholweni uma uthando lukhona akufuneka ngabe ngiyengenqeze ngedwa ngisuka la ngize ngiyoshaya eThekwini bekhona abantu abafisayo ukuyobona uShembe kodwa amandla bengenawo kodwa uZinazaretha likhuluma ulimi lasesogweni lithi inkosi imonto ayihambi inkosi ngibusise kusho iNazaretha lithi ayihambi inkosi ngibusise kodwa umzukwane ecela ethi maNazaretha ngicela ningithandazise sithole kuyimontwana akukho la ngesambe khona akashongo ukuthini ukuthi asithandazele noPetrol uShembe ngathi ngasizwe abuyisa uthando makhona abuyisa ukuzwana mangabuya uthando kithi kubuya ubumbano ngiyacabanga olunye losizo esinalo lolu lokuthi asikwazi ukusizana sisodwa noma sayinikela iminikelo wethu uNkulunkulu kodwa uthando masingenalo ngeke uNkulunkulu asiphe sikufunayo izolo bekunamakholwa okuthi uma umuntu sekuphela amasabatha amabili amathathu engamboni bese ethi umshumayeli noma umkhokheli ethi ingane zami uphi uMasibanibani twasamaza bese ethi ake siyombheka kwakhe sizwe ukuthi usenathi yini ethempelini hayi namhlanje umuntu uzafe awayi amakholwa ukuyombheka awayi mangashongo nje awayi kodwa yathi inkosi anoba khumbula abantu abakholwa ngabodwana nihambe niyobabheka nihambe niyobenzela imbali ngoba umndeni wakho usuke ungazilutho ngenkolo kaShembe uthi mahamba umuntu emhlabeni kwenziwa njani kodwa yonke lento ngeke yenzeke ngobani asithandani ngelinye ilanga lapha eTesi la siyakhona next week kufika unkosikazi othi lo nkosikazi uhamba nomfana wakho sekhulile impela baba othi ngweni ngihamba nana ingane yami luthi uthi ngokwenze njani mntana uthi ingane yami baba
njengoba uyibona ngihamba naye ifaka ipampers ushinsizwa ngenxa yani baba uyayichamela lo mfana akasakwazi nokuphuma eyofesa sozwayeka nomsebenzi ngokuthi noma menje kanje uvele ibone semanzi lasele uthuthi inkosi kubusise babe siyomfundisa uMadonda enkosini esewumvangeli uma sebehambile ithi lensizwa yathi lele ebusuku kwafika intombazane kuyo yathi sawubona bhuti wathi lona yebo yathi uyangazi mina wathi lona cha wathi bhuti njengoba uyichamela nje kanjena mawulele wenziwa yimini wathi lona hawu kanjani yathi mina ngingoqala ngumama ngachitheka ngumama eswini kodwa umama nganginakile akangenzelanga lutho unake wena wayesevuka lona exoxela unina wayesethi unina mntana masambe siye kushembe bafike balibika lolu daba enkosini yamaNazaretha ithi inkosi hamba nkosikazi uyokwenza babelethisi balengane ehamba emhlabeni ngoba umuntu osuke echitheke eswini uba inkinga uyadala usizi uyabona yikho into edala usizi njengengane esuke ichitheke eswini kufana nalento amakholwa ayibalekelayo acashe ngengubo emhlophe nje ngoba nakho usembethe lengubo lolu usizo lumbethe oludalwa lento liyophela kanti khohlwa futhi ngeke umuzi ushembe uyobuna enhlanhla mayifikile inkosi noma ngephupho noma wathi uyanikela athi ushembe mntanami inkosi ikubusise kodwa hamba ulungisa ukuthi lokho kuhlupha abantu abaningi esontweni lokho kuhlupha abantu abaningi esontweni abaleka umuntu athi ngoba usebhajadisiwe abanye umhlangano nomhlangano ubathola bejoin umfundisi uNtombela bethi bayogeza imoya emanzini njalo uyobhabhadisa uNtombela kawusali wena ayihlambululeki le moya ngoba usiko layo awugcinile ayikho-ke into eyinkinga njengemoya iyayivala impilo ngisho umuzi uyafa uphela uthi nya abantu mabephethwe umoya ekhaya yini na sithathe sagijima sadlula ikhaya sabamba inkolo kodwa sibamba kabi sazi kahle ukuthi abantu ababezala wawuzalwa isangoma wena ubaba wakho wayenyanga ubaba omkhulu wakho wayenyanga wamgeza nini yona imbuzo kuyogeza ikhwama ikamkhulu wakho wayikhipha yini ebuhleni wake wayikhipha yini uyobona ekhaya ingane ayilungelwa lutho ingane kayigani ingane ziyafunda kakufundeki ingane ikhala ngamakhanda ingane ziyagula kanti inkinga ikuwe wena mama zaphuma nokufa kumzali wazo ngoba umzali wazo wakubalekela ukuthi akulungise ahlambulule abantu abadala bageze ukuze kugezeke le moya yabo hlupheka ingane namhlanje abanye bazalwa benqombile omunye azalwe embethe omunye azalwe nobuhlalu lapha entanyeni obumhlophe kwesinye isikhathi bube esihlakaleni ingalungiswa lento yokwembatha kwakhe akhule bese iphuma lento iphume nezingane uyabona lokho wazalwa uyikhona ukhona okufanele kulungiswe ngawe ma ungayilungisi lento othi wazalwa wena umbanqo iwele lakho lapho uphuma niseseswini waphuma usulibhanqile njengomuntu osuke ezalwe enqambile kuphambene lapha esifubeni usuke ngamawele lawe emathathu bese chitheka lana amabili asale yedwa yena kube nomuntu ozalwa ekwivelu isigubhu basuke bebabili bese kuba yilo ozalwa nobuhlalu lapha entanyeni noma esandleni lo muntu usuke nemoya yamandiki namandawo noma engakholwa kangakanani uma engayilungisi lo moya uyohlupheka noma ngagana iyofika indoda egane uyena ihlupheke bayofike belwe njalo nomyeni wakhe ngoba kuvuka le moya kuyangayigezile thothi hle kanjena nje isonto nje usubhohlo gugu mawe kwahlala umuntu eduze kwakho wena usuyagula usindwa amahlombe azashaya uvala umuntu itshe uthi uzomhlolela uzomtshela inkinga zakhe kanti awuke uthi shu wozugcina usuthi angishaya lapha mntaka mkhulu emahlombe uyagula ukufa kuwe lokhu ongadingi futhi isonto kodwa isonto lifanele ukhulume nomshumayeli nginenkinga we1 no2 no3 ngiyanikela akuveli lutho ngiyanikela akwenzeki lutho bengicela ngoba ngithe nginikele phambi kwababa yasho njalo insizwa inikele onyazini uthi lathi unyazi hawu uyabaleka lathi angazi ngoba ubaleka ngoba kuyakufuna
hamba mntanami uye ekhaya ubeke ingubo ebhokisini mawusuqedile bese ubuye uzobhabhadiswa uNtombela. Wena kangaka uyakuya kungangaki? Asibuyele nemumva amaNazaretha. Sizalwa abantu bebengakholwa, abantu bebelapha bengabathandazi. Asibuyele-ke siyobageza, ngeke sihambe sodwa sibashiye emuva thina sithi sizokholwa. Engani masikhuluma kushembe sithi sithunywe yibo, sase sibashiye emuva manje. Sase sibashiya ngemuva sahamba sodwa phambili. Sase sihamba sodwa phambili. Lapha wena ohleli khona uhleli kanjani? Ngoba uyazi ukuthi wena wakhuliswa ubaba omncane owayengena uma wakho. Msukwane sewulotsholwa wena kwenziwa kanjani ngendaba kababa wakho? Ngoba abanye bethu bazalwa amadoda angamangena. Esweni lakithi kwaButhelezi khona insizwa ebehlala naye eMlazi okwabhubha umndeni ngalento yamangena. Lento yamangenana uyabhubha umuzi uphela uthi nya. Mali ngalandelwanga usiko. Ethi le nsizwa kwakuzokwenza umsebenzi. Ma bezokwenza umsebenzi umalume wakhe ezokwenzela uyise. Uthi kwase kufika nje umuntu owayigulela ngekhanda esuka emzini wakamhlongo kodwa kude. Uthi wafika lo muntu lapha wathi uthunyiwe. Njengoba ethunyiwe nje kuthiwa akatshelele insizwa la ekhaya ukuthi ingawenzi lo msebenzi efuna ukwenza, akufanele iwenze. Bamuka bameya. Uyabona babuka ukuthi uhlanya lolu kwaShakwacima. Bameya njengoba nathi lapha esontweni siyeyana. Kana ukuzwe ngisho ebuhleni ubabenika abafundisi inkonzo. Mayenika ongamthandi uvela ubheke phansi. Mayenika isheni lakho usho amen iqhuma ihlahla ngoba unika inkabi yakho ke. Uzutshele nathi esingekho ukuthi nizozwake bafana. Phethwe injini. Ngoba inika inkabi yakho. Uma beqhubeka laba bantu ngenkani bawenza umsebenzi, le ndoda yenzela uyise. Akubanga isikhathi esingakanani ihlatshiwe inkomo esibayeni. Uyayaluza lona ubheka ingqoko wayekhala ebheka phezulu. Noma uyalazi ingqoko noma usiphakela kuthayela. Amadoda angenazi ingqoko kodwa athi imisi. Abantu inyama bayidlela kuthayela. Thatha ukhetha lwashe ngepayipi, faka ihosipipe mfana. Afaka inyama la afaka idombolo. Uma efika kithi ezoyibeka ubeka isithini ngalya asibeke ngapha ushoka isobho uthi lingaphumi ngomqondo. Bawenza ma bewenzile yahamba le ndoda emhlabeni bathe bekhuza ibhade esibayeni kwazwakala isilile endlini kanti sekushona umakoti nomama wakhona. KwaButhelezi lapha enkonjeni ezweni lakithi bangcwaba abantu abathathu ngosuku olulodwa. Kwahamba isikhathi lensizwa yabiza umthandazo isale yodwa umalume uhambile umalumekazi kwagogwayo lo ngoba unini wayesashona bebesele beba ufona abantu egcekeni. Namhlanje lo nsizwa isale yodwa. Isale nje yodwa kayisebenzi hayinalutho. Yaze yasuka yeze eThekwini ihlala lakhe ibidayisa itimeleni uswidi. Kodwa ngoba ushembe uNkulunkulu uyikho konke ngezikhathi zonke kubantu bonke. Yamethemba ushembe wayifika eThekwini yafika yadayisa uswidi etimeleni idayisa esashumele etimeleni. Namhlanje uganwe nansuku ehlaza ngoswidi ayodayisa etimeleni ngoba unesibusiso sikaShembe. Uma sithandaza lapha kubo yayisifika le ndoda umalume wayo yathi mshana hayi iyodwa into esibulele thina kuthiwa mina ngibe nenkani lo muntu owayethunyiwa amhlongo owayezothi asingawenza umsebenzi awufanele kuthiwa mina ngenzela indoda yengeno umama nomndeni babe sifihlele ukuthi thina ubaba owayelobola umama washona thina sizalwa indoda yengeno. Mina ngikhula ngazi ukuthi ubaba le ndoda ngize ngiyibuyise ekhaya ngenzela umsebenzi kanti sengikhatha imndeni. Bakhona baze bazila kabili kanti indoda yengena kayizilele. Ngoba noma ingaficwa isikhathi sokufa leyo ndoda yengena ibingenile iyakhishwa ngela ngefe ngale endlini iyongcwatshwa iphuma isiphumele endlini yayo ayiphumele endlini kamfowabo mayifile leyo ndoda ukuthi bisabhasophile futhi ngakho kungathathwa indoda engaganiwe kuthiwa ingene umkamfowabo. Iphumela kwayo ngoba unkosikazi esuka imbhasobhila akayizileli futhi ayenzele umsebenzi kule ndlela yayingene kuyo. Ziningi imizifile
sibulawa zinhlambuluko zabazali bethu, sibulawa amacala abazali bethu. Kwathi makulotshola umama ezalwe indoda yengeno akangabikelwa owethu umkhulu okuyena oyikhipha inkomo elobola, wathatha nje ubaba wengeno wadla yonke into, akukhulunywa lutho ngale ndoda eyayikhipha inkomo yalobola. Namhlanje izinto eziphethukile konakele, sewuba sathe uyangapha akulungi lutho, uyanikela uthi impendulo ayilungi akubuyi lutho, esegcina umuntu esehlala phansi uyishayisa yonke indawo yezangomeni. Mawufika yabona ke vele usufuna ukuphathwa ikhanda, mawuthi uyohlola ezangomeni ubuya kuzimuka ikhanda, istress singaka. Ogcina uzwa imizwa yokukholwa iphela, kanti inkinga isesibongweni okhulela kuso. Ayikho into eyinkinga njengesibongo nangokuzalela emhlabeni empilweni yomuntu. Ayikho into eyinkinga njengokuzaleka nesibongo empilweni yomuntu. Yingakho ngithi mina odadewethu laba benansuku emhlophe, ma ubona ukuthi awukabile ukugana, Mosu ukuvuma uma umuntu ezocela uthathwe ludumo lo uthi abangani bakho sebegane bonke, kodwa wena uyazazi ukuthi awukabile ukuthi ungayogana. Ngoba umuntu wesifazane ugana kanye, akagani kabili. Udwendwe luphuma kanye, aliphumi kabili. Isicalo sowesifazane sikanye, inyongo ihlala kanye ekhanda, ayihlali kabili. Sungayikhohlisa nje wena. Hlala kanye inyongo kumuntu wesimame, ayihlali kabili. Mawa waphuma wakhishwa kini wayogana, wamukelwe emzini, wazwabikwa, awuphindi ukwazi ukugana omunye umuntu. Mayishona indoda yakho kuhlala inguyazana emndenini, kufanele kube nozokubhasopa, futhi usuke ungaphoqiwe. Mawuzokwazi nje ukuhlala la ekhaya umele umuzi womyeni wakho kuze kufike isikhathi sokuhamba emhlabeni, kulungile. Kodwa mawube wathi uyaphuma uyoqalaza ngaphandle, oJoe usewusinecala lokulahlwa, sekuyofuneka inkomo nembuzi namacansi mzukwane ufile. Sekuyofuna inkomo wangifika. Akaqoma unkosikazi. Kodwa siye sizwe lapha eThekwini. Kwafika enye indoda. Siyasebenza uJulayi. Inkosi yayiqala ukuya kaNongoma uNyazi lwezulu. Mayifika le ndoda siyasebenza phezulu sibhidliza lezindle endala kuzovuswa ezintsha, uthe ubaba ufuna ethi uyangena nje seziphelele. KwakuJuni. Nahale lama BNB lapho kuthiwa kaMahlase mawudlula isipezi sikababa. Nakho lapha kwaHlase. Ithi le ndoda mayifika isibuyile inkosi. Sithi thina cha ubaba akekho. Yini mfowethu? Uthi hayi ngifuna ukuzobonga oNyazi. Hawu, ubongani? Ngoba makumhlangano bafowethu, hey ngiyayenza imali. Hawu bese silalela. Uthi ngiyayenza imali kodwa yodwa into engifuna ukucomplaina ngayo enkosini, eyenziwa yilabo mama bakwaShembe. Sethi thina mfowethu yini? Uthi bangcolisa imbhede yami ngalento yabebomvu uma bezolala nabayeni babo la. Noma usuke nomyeni wakho ngempela yini? Kasasi. Kangazi ngoba omakoti abagane thina namhlanje boba basiganwe inkinga yomakoti abaphuzayo. Namhlanje omakoti abancane abasiganile bayaphuza. Badla ama-astropes. Noma ngisho kahle. Kodwa siganwe omakoti abaphuzayo. Siganwe omakoti abadla imbarusa. Lokho kufakwa amanzi okuhlala emapayipini okuthandwa amandiya. Omakoti banamhlanje. Sengigcina. Alasiyeke ubuxoki eNazaretha. Uyabona nje ake sibe neqiniso kuShembe. Yini ngithi amaNazaretha angamaxoki? Ufika umuntu kukhethwa ingane yakhe ebhentshini. Vele sesakuyeka lokho kwakusho ubabamkhulu ukuthi wena nsizwa mawuthatha intombi sewulobole, waqeda ukulobola bese ukhipha inkomo kaShembe ehamba ngamasonto amane. Sayiyekela thina kaze kusho uShembe. Lake labuza futhi uNyazi elilanga lathi ubani wathi kuyekeni ukuthi mangabe ingane yakho isilotsholwa inkosazana kade ikhuliswa uShembe bese ukhipha inkomo ehamba ngamasonto yenkosi ibikhulisa ingane yakho. Namhlanje eNazaretha ufike kucela ingane yale ebhentshini. Kuyothi mzukwane usuthumela abantu ekhaya. Sekuyolotsholwa. Uselande bonke abafowabo nabangakholwa.
useshilo ukuthi ngizothula ke mina bafowethu sokhuluma nini athule futhi ngempela uyafika nje namkhongo lapha wazi ukuthi phela ngizokhuluma ngomNazaretha ingakho athi uShembe mawuyolobola angasali umshumayeli abe khona yoba ufakazi ngisho esigcawini ukuthi ngempela inkomo wayikhipha ukuze namzukwane sebekutsotsa abe ufakazi umshumayeli iyeke lena esiyenzayo yokuphapha yokuqina yokuthi mawuyolobola nawe usungena evenini umkhwenyana uhamba nabakhongi umqina lokho yikho sakhe imshado efayo nje umkhwenyana akayiloboleli uyambona nange umuntu bangena abakhongi usele evenini ke ujabulisa ukuthi bamlethela ukudla esikhotheni naye usisi udade wethu le sefaka isiphika mesis to b uyophuma neplate netray ngesanga bathina abanikazi balomuzi usiyoguqa ekhotheni ekubeni kuthiwa uyalotshola uguqela abantu lapha etshanini waphela akakabikwa lomkhwenyana kazini soguqa esikhotheni udlela esikhotheni kodwa uthi umkhwenyana funa itrend uthi naye belobona ngoba uganela ukubukwa hakanela kwakhe ikubo nokuhamba ngevenyana usetshekisa isivalo seveni sibanjwe ngocingo lapha nasiyawo uyafika lapha ngaphakathi ubaba wengane oyena oyiNazaretha akasakhulumi ngisho sethweni ikhiphile imvula mlomo uthule du tamebuka abafowabo athi uyazi bazokumala ufuna bekume lapha entanyeni ngibuza omunye lapha eOthongathi ngithi baba uyiNazaretha uthi yebo kodwa ingane yomndeni ngithi ubopha umndeni iqhawulwa lapha esipho wathi hayi phela ingane yomndeni akuyona eyami ngithi ngeyomndeni baba wathi he ngathi mina uyiNazaretha wathi angimdala ke mfana enkolweni ngaphenduka enyangeni yezulu ngathi awukahle impela ke kusho ukuthi sizokhuluma ulimo olulodwa ngithi baba yathini inyanga yezulu ayishongo inyanga yezulu ukuthi amalobola wehle ngithi ngoba baba uthi wawusenyangeni yezulu yathini inyanga yezulu ngomalobolelana ngoba njengoba uthi ingane yomndeni baba mayisinenkinga lengane ayibathola abantwana kwenzeli lutho angithi uzoyobikela uShembe ngeke ubikele umndeni yini khona sibe ngamaxoki afika uShembe asikhulisela ingane zihambe lapha entanda ayifaka iphandla kuthi mase senza izinto bese simbuyisele emumva sithi hlehla ke Shembe sungabuyele emumva sesibongile ukhulisile sesikhipha ingane zethu kodwa ngesikhathi isine esigcawini sina ngemvunulo kaShembe mayisisenkingeni sesifuna uShembe asibingani neqiniso kuShembe ngoba nawe uneqiniso nathi siyolenza nini bobaba bethu ayibuyiswe ingane esayithole entombini ungafikwa isikhathi sokuhamba emhlabeni kanti umkakho ugula kasindi nje wenziwa nguwe wathi usezweni lokuhamba eGoli eThekwini ubone intombi eziright ezibomvu ushela wathi umkakho washona kanti uyaphila ekhaya unkosikazi namhlanje ugula ngempela nje amagama akhunywa nguwe entombini ekhambini wathi nawo nawo unkosikazi washona manje nakuzuthe ufike eThekwini wabona leze eyishoka amabele ngobra hayi wabona lapha eThekwini khona yonke into khona igobo bra abancane abamiso kwenkeze engaka masibhayizana ulahla ikhaya lahla unkosikazi hayi sakwenza inhlambuluko la entshide empangeni uyendoda eyaphika yaze yaphika ngisho ingane zayo yathi yona ayinamndeni bafa abantu ekhaya yakanwa yahlala eClermont obabenzela ukuthola u4 room thema isifile yafa yaboshwa asibuyise ingane esayizala khuluma nomkakho nawe mama ekhaya makunengane offside fika nje namhlanje wenzela umyeni wakho ukudla kahle hlale phansi umfakele amanzi endishini umgezi inyawo bese umntwana yazi baba yabona kwamadletshana akukhona Nkosi yami okwala ekhaya ngakuthola usahambile ngoba uzofa uboshwe la ekhaya kufuneka nje sime eqinisweni ukuze sife siyezulwini uNkulunkulu ke muhle maNazaretha ngixolise la engithe ngakhuluma khona nganyathela kodwa angixolisi ukuthi ngikhuluma indaba kaShembe ngixolisa ukuthi ngunyathelini makuthi unyathelekile
Shuthi unenhlanhla uNkulunkulu bengithume kuwe. Okufanele ukwenze ukuthi uphenduke ube yikholo. Makhuluma indaba kaNkulunkulu, uyibheke wena, ungasho ukuthi hey baphuthelwe bebengekho. Wothi Inkosi ngiyabonga ngoba lokho okukhulunyiwe. Namhlanje ubuzosusa mina nami ngoba ngikhuluma hayi ukuthi ngcwele. Khona okungishumayezayo. Mina oshumayezeka kakhulu kulokho okukhulunywayo. Hayi ukukhulunya indaba kaNkulunkulu usuhlineke wena engathi uyisibankwa sicindezelwe isivalo. Unenkinga. Nenkinga ke ngoba unyanya iqiniso. Ukube ngirejo ngabe usungishintshile. Manje akwenzeki. Angiyona violence. Kodwa nje asiyeni kushembe neqiniso mama ingane enayificayo zabayeni benu enayixoshayo ayibuye ngoba uzofulahlwe. Hlala phansi nomyeni wakho baba kulungileke. Ngangakabikho zilande ibuye zizekhaya mina ngizovusa umuzi angizili uzowuhlakaza. Mase ifikile indoda yayilungisela bese ithatha imbuzi isishona emsamo ibika lezi ingane ifaka kuwena nkosikazi esiswini kube zingane zakho uyibelethe ngokamoya. Kodwa kusalenza usiko la kwakuthathwa khona inyongo yembuzi ixoxiswe kunkosikazi enkabeni. Hlanganisa inkaba kankosikazi nezingane ukuze lezi ingane zazi ukuthi umama lo ingalokho sathi mazimbuka sithi unkosikazi kababa. Engananisayihlangana ingane ngenkaba nonina. Sesaye kamasiko ethu uNkulunkulu ayisiphe wona umveli nqa. Ngothi uma ufica ingane indoda inezingane silandele khona imbuzo okuhlanganiswa ngankosikazi nezingane. Khona imbuzo eyodwa yokubika ingane futhi bobaba ingane umama mayephume yogana esenezingane ingane ayiphumi kanye nonina mayeyogana. Lento namhlanje ukhipha ingane kusasa kuphuma unini entatha kusayikho loyonto lezo ingane uyibulele ngezibe yilutho. Lungile hamba umama yogana mhlambe emva kwenyanga ke sewuganisa ingane ngoba nazo isuke ezogana esibongweni sikayise. Ingakho iphuma nohlangothi ngapha nenanzi ifike ngalana kuphuma uhlangothi nenanzi iphambane lezi zinto kanje ichelwe ngenyongo ingane ngapha ohlangothini lokudla nangapha esobunxele bese ifakwa iphandla futhi umuntu mangabe ukhipha ingane zakho sekukhona ezashona awuqali ngeziphilayo ingane uqala ngalabo sebadlula emhlabeni. Awuqali ngeziphilayo. Ngoba umuntu ophilayo akahlanganiswa nabangasekho. Ukhipha lezi sazadlula kuqala ziyesibongweni sikayise eziphuma ngehlahla zibe nabameli mabefika bemukelwa ngapha sewuyabethula ngembuzi laba kade bebamela ususa lezi ingane ukuthi bese ubageza ngoba badlulile emhlabeni ngezifo. Sesiyayihwaphuza nje. Kodwa yona ibalulekile lena yokuthi ingane ngoba abanye bethu sishawa leyo nkinga yokuthi abazali bethu yebo impela basinile baphelele kodwa thina sibizi sibongo sika baba sibhilonga komalume ngoba umama mzukwane ezogana noma ngabe unkosikazi ufike intombi wami esigcawini eintombi la uma ethola umntwana oqala akamtholele emzini umakoti ubuyela kubo ababelethisa ubenzelwa kubo imbeleko uyithola kubo akayitholi lapha agane khona. Zisithupha nje inyanga indoda yamcelela uyahamba uye ekhaya bayamemukela ekhaya ngembuzi babike emsamo ukuthi nanga umntwaneni uyibanibani owayeganele ekutheni ngale mbuzi uzocela ababelethisi ezalukazini zalapha ekhaya ezaziqothe ezayibelethisa abantu ahlale lapha 3 months kubaza ibelethe ingane. Maye seyibelethile siyabulawa lembuzi eyayimiselwe ngayo. Kuthathwa isikhumba sembuzi shukwe. Thatha inyongo yembuzi kuthelwa ingane babodwa balethe izipho. Maye sitheliwe inyongo yengane yaphekwa imbuzi ngakusasa isifakwa isiphandla lesi sikhumbe beshukiwe iseyiphuma lengane nezipho nabaganisa abayoyiganisa yembeswe lesi sikhumba nengubo ngoba iphuma inhluzi sukufana nomuntu oyoshada ngoba uyoshintsha isibongo. Uma iphuma lapha seyiphuma kuyahlatshelelwa engabe ngithatha ihubo lasekhaya engabe inkolo bese nihamba lengane isikhumba leso sesibelethisiwe uma wayo ngaphambi kokuthi kuhlala ibhayi ufake lesi sikhumba sengane okuyisona ababelethisi ayobeletha ngisho isizukulwane sakhe ngaso. Bese kuphuma makufikwa lapha ekhaya
kumiwe esangweni kuthwele lapha umbondo ngokwembesa ngoba iyofike yembese lapha lengane phambili. Hlangabeza ubaba nembuzi ashona endlini yangenhla abikela abadala naba abantwana benu sebefikile makuthi insizwa nentombi baphume ngembuzi yabo intombi insizwa inembuzi yazo noma seyimukelwe intombi imbuzi yazo insizwa imbuzi yazo bese ifakwe ekhaya zithelwe ngenyongo yehle ngesandla sokudla zifakwe isiphandla zibikwe ilale la kudliwe lolu hlangothi ezifike nalo noma umkhono ilale lembuzi ngakusasa iyaphekwa kuyadliwa kube kuhlangothi noma umkhono kuya ngokuthi bafike nani mase beqedile bese sebebuyele emuva laba sebenika umkhono banikwa ngaba amahewu engabe ngabantwana enza amahewu nibanika ikesi ngabe ikesi la drink abayobuyela nakhe emuva befike bebike lapha emsamo uthi cha bahambe kahle lapha bebehambise khona izingane semukelekile base bebonga basemzini ukuthi ngokubakhulisela izingane zabo bese iphelela izingane esibongweni sikayise. Hayi lento othi ingane isaba sathe ayuthola umsebenzi kuthiwa ibangazidalwa kanjani abazali bashada. Yebo waganwa intombi kodwa imbeleka ufikanga namzwani zoganwa ayishiya kini ngoba imbeleko uyithola la uzalwa khona uyithola emzini. Ingakho bekukhona ukucimela kuqala intombi ihamba icimele ishaya amabhudle zingene iphuma ivalelisa ezihlotsheni beyiphi izinto isizohamba iye emzini. Namhlanje thina sikwenze sazi ukuthi inkosazana mayizocimela nje kufanele siyishayele imali kanti ucimela sisuke siphi ingane iziphe eyofike yabe ngaze emzini zitshe yofika isebenzise emzini babodwa bayinika inqobo babodwa bayinika amacansi babodwa bayiphi ingubo izocimela ifuna izinto ezofika lokhu ziyisebenzise emzini manje uyinika imali idlule lapha eCambridge ithenga kanti abafana bayibona ukuthi iphethe imali beyibamba inkunzi kanti ukucimela umnika izipho umuntu noma ingane yemulu umkhonto ibulanda koni nalume ngoba amasoke besebulala kwagcina sekuthiwa ayulande komalume. Kunabantu kodwa namhlanje abagugayo bayoze behambe emhlabeni imkhonto yasemzini akaze beyibuyisele akaza ukubuyisela umkhonto wasemzini ulapha agane khona owalanda mzukwane ezokhehlwa namhlanje umkhonto akazi ubuye. Aluma udwende sigcawini umkhonto ungabuyiseliwe umkhonto uhamba nombondo wawo uyohlupheka ulokhu uthi ngiyahlupheka kanti lo mkhonto ohleli nawo emzini. uNkulunkulu emuhle kabusise nikuzwile. Amen.